sonke. Baba wethu namandla wonke, Baba wethu ingcwele, Baba wethu ophilayo, ophila kusekwe phakade. Siyabonga ntambama, siyabonga ehlweni, siyabonga, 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 siyabonga Baba. Sesikhona in your presence, sesikhona entabeni yakho, sesikhona. Hallelujah, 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 hallelujah. Rabaka Shandala Bosa, Ila Baba Baba Bosaya, Shala Baba Baba Bahaya. Ekama lika Jesu, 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 ekama lika Jesu wase Nazareta. Sesikhona Baba, we welcome your presence. We welcome your presence. Nkulunkulu wethu namandla. We thank you for your presence. Ngaphandle kwakho singenze lutho. Baba wethu namandla. Siyabonga ntambama. Nkulunkulu wethu namandla. Uya ke Nkosi. Usiveze kusihlwa. Uya ke Nkosi. Uthatha indawo yakho. Egameni lika Jesu. Ekamene linamandla. Sikhuleka liswi lakho Baba wethu namandla, siyalidedela. Khuluma ngalo, khuluma ngalo, khuluma ngalo. Silalele ukusho kwakho ekameni lika Jesu, ekameni linamandla. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit. Nasentambama sisho njengodumisayo athi vulekani masango, vulekani masango, vulekani masango, vulekani. Ingeni Nkosi yenkazimulo, vulekani minyango yaphakade. Shala Baba Baba, vulekani minyango yaphakade. Vulekani minyango, vulekani masango. Inkosi yenkazimulo, the King of Glory, yangena ifuna ukwenza umsebenzi wayo. Siyabonga Baba wethu ondwele. We give you the praise, we give you the glory. You are worthy, you are worthy, you are worthy, you are worthy, you are worthy. Ufanelwe, ufanelwe, ufanelwe ukubongwa, fanelwe ukudunyiswa, fanelwe ukuphakanyiswa. Bayethe, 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 bayethe. Kubani njengawe, kubani ofana nawe, kubani omhle njengawe. Wase wamuhle, wase wamuhle ntambama, wase wamuhle, wase wamuhle Jesu,
waze wamuhluna amanxeba esandleni, waze wamuhle unamanxeba ezinyaweni, uthola isithaba sameva. Uyamangalisa Nkosi yamakhosi, uyamangalisa Mdala wezinsuku, uyamangalisa sonini nanini. Take control, thatha indawo, thatha indawo, thatha indawo, thatha indawo yakho. Hamba hamba, hamba hamba, hamba hamba phakathi kwethu. Siyabonga Baba. Siyabonga bano njengawe. Bayethe, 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 bayethe. Siyabonga. Oh, oh, oh. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Take control in Jesus' mighty name. Amen. Glory be to God. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hey, Jesus. Hallelujah. Aibo, hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Jesus. Shout Jesus. Jesus. Aibo, shout fire. Fire. Shout power. Fire. Hallelujah. We ask him to Hey, shout Jesus. Power. Not abakhokha abantu abadala. Sengisho laba abalingana nami. Hayi ba shout Jesus. Jesus. Shout Jesus. Jesus. Shout fire. Fire. Shout power. Power. Hallelujah. Hallelujah. Hayi bo hallelujah. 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 Wonderful Jesus. Jesus. Asihlale phansi bathandekayo. Sisamvuselelweni. Alibonga igama lenkosi. Sikuphi? Sikuphi? Emvuseleni. Kaka ushithi igiya lesonto man. Ukufaka igiya lemvuselelo. Hayi hallelujah. Glory to God. Madoda, kunazinto kulemvuselelo ezizo-installwa ezimpilweni zethu. Kunazinto uNkulunkulu akazosifaka zona noma akazosinikeza zona. Ake sithi amen. Hayi bo hallelujah. Sizo-alayinwa kuNkulunkulu. Glory to Jesus. Ngendlela afuna ngayo. Ngoba ikhona indlela yabantu, kodwa ikhona indlela kaThixo akafuna simkhonze ngayo. Ngibonga igama lenkosi. Ngikholela bazalwane kuleli bandla mina elithi malihlangene kufuneka kuzwakale. Ya makuzwakale ibandla malihlangana makwenza njani makuzwakale lapha emkhathini lapha makuzwakala ukuthi hey ibandla lika Jehova lihlangene. Hayi hallelujah. Tinafani nabantu ukuhlangana kwabantu bepolitiki abantu besociety. No, thina masihlangene kunamandla. Glory to Jesus. Awaba lapha phakathi kwethu kunento azwakalayo elapha phakathi kwethu evela ngasenhla. Hey singabantu bento yangasenhla. Glory to God. uSathane akekho smart. Nathi
asifuni kuba smart kuSathane. Glory to God. Kufuneka mahlanga naso uSathane ukuthi uyabona ke manje kuyamoshakala manje. Kuyamoshakala. Glory to God. Glory to God. Hey madoda. uNkulunkulu sifusele amahlanya. Sifusele abantu abazohlanya. Abazakhonza ngathi bayahlanya. Abazakhonza ngathi abathathi kahle. Abazokhonza ingathi kusasa bayafa. Abazokhonza ngamandla wabo wonke, ngenhliziyo yabo yonke, ngayo yonke into engaphakathi. But we will serve our God. Abasindwayo, abahlushwayo, abahlushwa izinto. Ngifuna ukushumayela ngihlushwa ngabo abalapha phakathi kwethu abakhona manje. Alibonge igama lenkosi. Ngoba ngikholelwa entweni ethi bo baba bami, njengoba sikhonza nje, funeka sikhonze abantu bekhululekile. Singahambi nabantu ababoshwayo, singahambi nabantu abasindwayo. Uthi Jesu, phonselani, lahlelani, lahlelani. Lahlala. Somnika, akathi mnikeni, kodwa uthi lahlelani. Zonke inkathazo ezinihluphayo, lahlelani. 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 Why usithwalela? Why usithwalela? Why usithwalela? Why usidisa? Ukhona umkhululi. Ashala makhasaya. Ukhona umkhululi. Othi masilahlele zonke into ezisidayo igama lakhe kuJesu. Haleluya. Lahlala. Ngicela kuye. Yenza njani? Ngicela kuwe. Ikhona inyanga enkulu ogama linguJesu. Ikhona inyanga enkulu, ukhona umlulamisi. Ikhona inyanga enkulu izophumisa abagulayo, izonika amandla abangenamandla, izobuyisa ithemba kwabalahlekelwe lithemba. Haleluya. Glory to God. Safuswa. Amageza kamoya. Yazi lanto khonza. Smart. Smart for God. Smart for God. Casual for God. Icon. Unento besenzeka kulonkonzo. Nakuhlangene wasansuku kuzeqala. Singena sibahle. Omama basilungisile. Bebahle notata befaka amasuti wabo bebahle. Kodwa nakuphunywa amataya abheke emacaleni.
itayila lezi alibonge igama lenkosi. Hayi madoda unanto abantu bahlangana ibandla lendlela bese lethu yadedelwa ezulwini bese lethu yehla ya ithintelo ya haleluya. Lento sizohlangana siphume sisopa. Hayi alibonge igama lenkosi. Uthi kuNkulunkulu uzovusa kunokuhloba kalivusayo ebandleni. Mangikhuluma ngebandla ngikhuluma nethemba yodwa, ngikhuluma ngebandla kaNkulunkulu universally. uThixo kunohlobo lwabantu akaluvusayo elizomkhonza, hayi ngendlela yabantu, hayi ngendlela ejwayelekileyo, kodwa bazomkhonza ngalendlela umoya ingcwele athi mabamkhonze ngayo. Haleluya. Uvusa abantu esibabiza ngokuthi ba-unstoppable, abavimbeki, abavinjwa isimo ukuthi ebandleni kwenzekani, abavinjwa isimo ukuthi ekhaya kwenzekani, kodwa bayafohla, bafohla phakathi kwezimo. Izimo zikhona kodwa bayafohla. Uhlobo lwabantu uThixo akabavusayo. Uthi umhlabeleli Papa man bazalwane bakaKristu, aniboni na izitha ziyangena ebandleni njengoba siloko siformalize izinto enkonzweni, njengoba sikhonza ngenjwayelo ziyangena izitha, ngoba izitha ziyayibona umnyango ovulekile bese ziyangena. Kodwa ibandla elizokhonza uHoly Spirit ekhona phakathi, into ayifihliweyo, izitha umoya ingcwele uyayibona. Uyabona masifuna ukuqhubeka njengawo wonke amasonto, nasifuna ukuqhubeka njengawo wonke amasonto, sifuna ukufitha, sisengozini yokukhonza nabantu abangekho kulento sikuyo. Bahlabelela nathi, banikela nathi, benza yonke into nathi, kodwa imishini yabo abekho kulento sikuyo. Kanti sengithini manje? Ibandla malikhonza lisesingeni, libona yonke into kaSathana akazama ukuyifaka ebandleni ngoba lisendaweni. Malibonge igama lenkosi. uPaul uyothandaza, uhamba noSilas, mabe approacha indawo yomthandazo, ithi iBhayibheli abahlangatshezwa intombazana. Ake nithi amen emvuselelweni, ake nithi glory.
ake nithi Jesus, ake nithi ngegama likaJesu, hayi ake nithi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Abahlangabeza le ntombazana, kanti le ntombazana kunomoya oyifihle kuyo. Mamela ithini mayiba approach, nizasebenza najuluka ngethu ithi laba ngabakhonzi bakaThixo ophilileyo abasitshela indlela yensindiso. Waya wrong? Waya wrong or na? Waya right? Kodwa ispirit, umoya ayakhuluma ngawo wawu right na? Ucinga uma usonto uzobona lo moya, uyisontela nje ucabanga uzobona lo moya. Lo moya ubona ngabantu abathandazayo. Lo moya ubona ngabantu bakamoya aba-operator ngomoya, abakhonza ngomoya. Wayipick up uPaul wathi hayi khona yena uqinisile, kodwa the spirit akakhuluma ngaso is not from God. Ngicela uamene emvuselelweni, ngicela uamene emvuselelweni. The spirit akhuluma ngaso asiveli uNkulunkulu. Bazalwane, lithi izwi lenkosi, hlolani yonke imimoya, hlolani bonke umoya ukuba bangabakaNkulunkulu na. Angeke sithi amen kuyo yonke into. Nawenza something ebandleni siyakuhlola ivelaphi lento, yekabali lento siyayizwa inhle yona, kodwa ivelaphi yekabali lento. Ufuna ibandla li-elevatwe, likhushulwe, liyohlala kwenye indawo. uPaul uqosha umoya uthi in the name of Jesus Christ get out. Idemon lobungoma liyaphuma, uthemba liphuma. Laba bebekade bethola inzuzo, inkosi zalentombazana zathukuthela zababamba uPaul. Kake nithi amen emvuselelweni. Bashaywa kwathiwa laba bantu, Nkosi yami, bafike nento esingayazi, bayawuphithizelisa umusi. Ayisukani madoda, sithunyiwe Thema AOG, sithunyiwe ukuyothena umhlaba subhekise phezulu ngoJesu esimshumayelayo. Njoba silana nje niyayazi ukuthi sithunyiwe. Kake nithi amen lo ndawo. Senze njani? Okay. Let's get John chapter 4. John chapter 4. Verse 23.
kepha isikhathi siyeza namanje sesikhona. Khawuthi namanje Nkosi yami sesikhona, namanje sesikhona. Siyeza kodwa namanje sesikhona. Noma niyawuzwa nalomahluko, le difference. Siyeza namanje sesikhona isikhathi. Funda mama. Qhubeka. Mama bafunda ngani lapho? Khake nifunde nge-English Nkosi yami, ngiyaxolisa. Ela ngikanike ifunde nesiZulu nge-English le verse. Verse 23 ma'am. Indeed it is here. Khawuphinde mama, khawuphinde. Ngathi ngiphazamisile. But the time is coming. Yes. Indeed, it is here now. Ay. What that yini le vision leyo? Hey madoda. Khawuphinde mama. But the time is coming. Indeed, it is here now. When true worshippers will worship the Father in spirit. Sesikhona manje lesi sikhathi lapho. Yes ma'am. When true, I guess it when true worshippers. Uyabona iBhayibheli mathi true worshippers. Kusho ukuthi babuhlanzi akhona ama false worshippers. Embethe ifele noma isikhumba semfu kodwa ngaphakathi akusona izimfu. Ithi iBhayibheli kunabantu hey madoda ngensuku zogcina abazobukeka bengcwele befaneleka kodwa bewaphika amandla kaNkulunkulu. Bayakhonza baphatha amaBhayibheli ayasenza into esenzayo kodwa amandla kaThixo xa sewasebenza bayawaphika. Abazali olihlobo lolu alazali namandla, bayalazi isonto, bayazazi into zesonto, inhlelonto kodwa namandla. Uthi Paulos makakhuluma ukuze ngimazi yena, not yena yokuphela kodwa namandla awamvusayo kwabafileyo. Nasoma uJesu musiphelela lapho. There's power kunamandla awamvusayo kwabafileyo. Yazana nalomandla, nasoma yena nalamandla yazana nawo. Inkangeleko ndiyanoba bandivana anisithi inkangeleko yabo ibonakala ingathi bakulento kodwa umahluko amandla bayawaphika.
sifikile isikhathi namanje sesikhona. Oh Thixo, ethema khawusivusele ama-true worshipers, khawusivusele. Hey bazalwane, kunama-false worshipers amanenge ebandleni, abantu abangathi bakulento kanti abekho kulento. Nilinyazwa ngabantu bawumaphena abangathi sebetholile, abangathi sebefumene kanti abatholanga lutho. Balingisa abatholile kodwa lento ayimadoda zange bayithola. Ikhona into ethi masisindiswa bese siyayifumana. Ya! Ikhona into. Masesimamukele uJesu. Ufikihlale. Ukusize. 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 Ya. Ayifeli kumsima yethu. Hayi, wayenza mistake. Akuyoneka amagazi yaphezulu. Inomnikazi wayo. Uyayidedela. Uyayidedela. Umnikazi wayo lamandla. Nalamandla hayi abantu abaphethe nje kodwa baphethe begwela amandla, bahole ibandla begwela amandla, bahole ibandla. Nkosi yami, lento yasemazulu iyabehlela abantu. Wake wafika uPawulos e-Efeso uthi seloku nasindiswa. Ngiyanibona nisindisiwe, ngiyamthanda uNkulunkulu, ngiyanibona niyakhonza, kodwa nombuzo. Yanibona niyazenza izinto zasenkonzweni zinhle futhi ayikompi lonto leyo, kodwa nake nehlelwa na. Uyabona inkonzweni yamanje silalo ngxaki yabantu abaphambili, kodwa kwezigamoya abasemva, kwezenkonzo abaphambili bayazazi ezenkonzo, kodwa ezigamoya abazazi. Ukusanimasi yena namandla okuvuka kwakhe, seloku nasindiswa, seloku nafika kule ndlu. Nake namamukela na asala makasa ila mahalo ila makasata umoya ngcwele wake wafika na. Wake wafika na. Wake waizwa na. Into yaphezulu
phezu kwakho, ushintshe impilo yakho, ushintshe ukuthandaza kwakho, ushintshe ukukhonza kwakho, ushintshe ukwenza kwakho, ikunikeza ama-fruits of the spirit. Ngoba xa yehla le nto sezulwini ayehli yodwa, yehla ne-package. Akulungi xa sizawuhamba ibanga elide singazani namandla phezulu. Abapostoli, yini Thixo, nake sehla endlini kaCornelius. Nake sehla endlini kaCornelius. Ngisho umoya ingcwele mina. Seke shumayela uphipha. Oshala makasi. Begcwaliswa. Ngoba awehlelwa uphelele lapho, nasowehlelwe wabhabhathizwa ngaye, uyagcwaliswa imihla ngemihla, imihla ngemihla, imihla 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 ngemihla imihla. Imihla ngemihla, imihla ngemihla, imihla ngemihla siyagcwaliswa. Sigcwaliswa ntambama moya ngcwele. Ukuze thina sibe effective, sibe effective, siphila ngokugcwaliswa. Uyayibona le cup ihalf.
ihlala noJesu. Uthi Jesu ufuna ukuphamaza. Uthi kanjani? UJuda singamasaba unekoloniki. Ngoba ikoloniki yesonto. Bazalwane, kumani ikoloniki. Khonzani uPhilipu. Yeke alifundise ngeliphi mina lisando. But the time is coming. Indeed, it is here now. Indeed, it is now. I can see it now. I'm getting it now. That's my name. I'm going to now. I'll show you how. It's now. Because you know it. Because when true worshippers will worship the Lord, when true worshippers will worship the Father in spirit, we worship the Father in spirit. The true worshippers, not false worshippers. But let the worshippers around the instrument is ready. I don't know.
ungakwazi ukuworshipha without the Spirit of God. A true worshipper kufanele avumele umoya ingcwele amgcwalise ahlale phezu kwakhe amsebenzise. True worshipers Worship the Father in spirit and in truth. aba olhlobo, they worship the Father in spirit, bamdumisa ngomoya, bamkhonza ngomoya nangeqiniso. Spirit of God. Athi bamkhonza ngomoya, kuthethwa nje umoya nje, kuthethwa ngomoya kaNkulunkulu, the Spirit of God, the Holy Spirit, and in truth. Nayithi iBhayibhile in truth isho the truth of the word of God, the doctrine of the sound doctrine of the word of God. Izimfundiso esi sound doctrine into ngesizulu niyayizwa kodwa bazalwane, izifundiswa eziphilileyo nakhulunywa ngeqiniso, bamkhonza ngomoya nangeqiniso, ngomoya nezwi, ngoba iqiniso yizwi. Bamkhonze bekuJesu, uJesu he's a truth, uyinyaniso. Abakuya baxoxi njengoba ufuna ukukhululwa kulo moya wamanga, bamkhonza ngomoya nangeqiniso. Babehlanganyela ezimfundisweni zabapostoli imihla ngemihla. Yebo bazalwane, asitefi thina. Oh, utshali badla namhlanje lethu asite wangalunga wena ncwadi yezandla kwakukhonjwa every day lapha. Hayi ngoba kunemvuselelo, no. Baye behluleka nje kunemvuselelo, usacrifice iveki lemvuselelo, ehluleka ahlale ekhaya iveke ayi-1. Nje nalento abantu yokusonta nje ufuna ukuze esontweni ngesonto ube nginamasonto. Ngolento le ngeke ukhule spiritual, ngoba lapha kweveki kuyafundiswa kwenziwa yonke into, wena uhlala ekhaya uzofika Sunday and ufika uvuta singasivuthiswa yini. Anti into engihluphayo, hayi mfundisi bengithandaza, bengihlala noNkulunkulu, siyayazi nathi siyahlala naye, kodwa ukukhonza iunity, ukukhonza nabangcwele kuyafuneka. Bazalwane, nafuna ngiyikhulume yonke into uthi kwathi ngiyikhulume ngoba ngiyazihambela. Ngoba ungangiqumbela uzawuqumba, ngizokushiya mina, ngizabe ngihamba ngikushiya kuqumba. Bazalwane, lento yokungakhonzi, ngazi manje why lethu vela, lento yokungakhonzi ayifuneki. Musu kusifundisa ukungakhonzi. Ma ungumzalwane khonza ukuze ukwazi ukukhula ezintweni zikaNkulunkulu. Babehlanganyela, behlephula isinkwa, bethandaza, beshera ngayo yonke into ababenayo. Ithi iBhayibhile bahlonishwa ngabantu bonke. Imihla ngemihla kwakusangezelelwa abantu abasindiswayo. Imihla ngemihla kwakusangezelelwa abantu. Bazalwane, sizayophendula phambi kaThixo uba le ndlu yaseTema kutheni singayigcwalisi.
lendlu botata igcwala ithi tsi uma sisendaweni. Kungabulala kumfundisi ne-leadership kuphela. Makuvele la. Hayi. Makuvele la. Abantu abazothi asikwazi ukuhlala phansi. Siphethe isolution. Siphethe impendulo yeswe. Siphethe ama-answers abantu. Bazalwane, kuthiwa ngibuza uba kutheni nihleli ngento enkulu kangaka besifa abantu. Ngoba mfundisi Mashele yenye into uma ungcwele uma ungithinta akavele wayidropa in my heart, in my spirit, yathi qatha. Wathi uma ungcwele ulikhumbuza ibandla laseThema ukuba ngithe hambani. Nina nihleli hambani. Umhlaba ulindile. Thixo sifusela isebenzi, sifusela ama-ministers. Kanene wena nakuthi umuntu uyiminister kuthiwa ngumfundisi kwa no, yisikhonzi. Sifusela ikhonzi, abantu abangasuhlala phansi, abantu besifa. How great, how wide, how great thou art, how great thou art, How great thou art! how great. How great thou art! How great thou art! How great thou art! How great thou art!
abazomkhonza ngomoya nangenyaniso, abazomkhonza lento ivela ngaphakathi, abazomkhonza lento ivela inside, ingavela emlonyeni kodwa ivela ngaphakathi. Masizohlabelela sikula level akayishoyo lapho uJesu. Oh, alibonga igama lenkosi. Kuzophila abantu apha bengekabekwa zandla baphiliswe, abanemimoya ezifihlileyo imanifeste ivele ngoba isheshwa ngabantu abadumisa ngomoya nangenyaniso. Bagcwaliswe nje bengathandazelwanga, bafela bagcwaliswe bela yitulweni ehle. Awu Nkosi yami, abagcwalisa abathinte ngesidingo, ngokuya kwesidingo zabo, abathinte ngoba sisendaweni right, ngoba uNkulunkulu ungumoya. Qedelela lo ndawo mamama, siyabuya kusasa, angifuni ungikhipha late. The Father is looking for those who will worship him that way. The Father is looking for those is looking for those who will worship him that way. Uyafuna. Hey, uyafuna. Entambama uyafuna. Uyafuna uhlobo labantu abazomkhonza. Funda verse mama, funda verse. The Father is looking for those who will worship him that way. Verse 24. Who will worship him that way. That way. Count it that way. Count it that way. Not your way. Not ngendlela yakho, kodwa ngalendlela afuna ngayo. Ufuna banjalo. Abazomkhonza ngomoya nangeqiniso. Qedelela mama. Verse 24. For God is spirit. So I can say it for God. For God is spirit. Is spirit. I can say it for God. For God spirit. Is spirit. I can say it uNkulunkulu ngumoya. uNkulunkulu ungumoya. So those who worship him must worship him in spirit and in truth. Ngithanda andalana lela gama elithi must worship him. Must. Asicelwa. Asincengwa. Kuthiwa we must worship God.
bazalwane, xa sifuna ukubona uThixo, sifuna ukuhamba noThixo njengebandla, kufuneka simkhonze ngale ndlela. Umoya uPaul noSilas, angithi ngiqale lapho, sebeshayiwe, kwathiwa sebefikile lalabantu abaphithizelisayo. Cha, baphethe igama likaJesu, ngoba funeka saziwe la eThema. Madoda, kodwa libandla lami kodwa lizakwaziwa nini Nkosi yami? Hayi bazalwane, hayibo, siphethe into enkulu thina. Umntana mkhome ngenyawo, zapha phambili. Usindisiwe. Uyambona lo mntana? Ngiyathandaza. Niyambona lo mntana bazalwane? La ngaphakathi kwakhe kuhlela uNkulunkulu, kuhlela uJesu, kuhlela uHoly Spirit. Lo mntana well equipped ngokwasemazulwini. Lo mntwana unamandla. Lo mntwana eyedwa uma engazi understand i-identity yakhe ukuba ungubani, yaye singobani before God, singobani kuThixo thina, singobani thina, singobani thina, singabanamandla. Lo mntwana iThema angayibhekisa phansi. Lo mntwana ehamba noThixo, ehamba noJesu, ehamba noMoya Oyingcwele. Jesus, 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 Jesus. Yes, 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 yes. Umntwana ake sazi, yabona nje wasigcwele la, sihlushwa ukuthi asiyazi into enkulu evalelwe ngaphakathi, evalelwe. No. Siphethe into enkulu. Thema, AOG, back to God. Thema, AOG, back to God. Siphethe into enkulu. Siphethe into namandla. Sithwala izulu, sihamba nezulu, sisindwa ngamazulu. Masiwadedele, masiwadedele, masiwadedele. What an army! What an army! Umkhosi ongaka, umkhosi ongaka, angazazi ukuthi unamandla kangakanani. Ay Jehova, ay Jehova,
mawaziwe ngathi. Ithi phakathi kobusuku bebengaqala ukuthandaza ngela xesha eliya esinzulu zobusuku babeqhubeka, kodwa lithi iBhayibhile manje phakathi kobusuku. Ngu-Acts lowo chapter 16 now iqala verse 16 wehle, kodwa ngo-25 26 lo ngikhuluma ngayo ithi phakathi kobusuku. Ake sithi phakathi kobusuku, ashala bakhasayo, ake sithi phakathi kobusuku baqala baqhubeka bathandaza, and they worshiping God. Ake sithi amen. Ba worship uNkulunkulu, badumisa uNkulunkulu. One, siyathandaza. One, ithi iBhayibhile nabadumisa bethandaza bedumisa. One, ithi iBhayibhile kwaba khona earthquake, ukuzamazama, ukunyakaza kwama foundations. Izisekelo sejele zaseyika. Ake sithi hallelujah. Ake sithi power zenza njani zaseyika. Ngoba kwathiwa bavaleleni phakathi, ningabavaleli la eqaleni, bavaleleni phakathi, nibabophe ngama-chain. Kodwa bona indumiso yama-true worshippers, abantu abaworshipa ngomoya nangeqiniso. Mfundisi, kunama foundations ashayikayo nje, imimoya yashayika manje, izifo ziyashayika manje, amadimoni ayashayika manje ngegama likaJesu. Isimo abhekene nazo ziyashayika ngegama likaJesu. There's an earthquake. There's a supernatural earthquake from God. Ziyanyakaza. Two, kwavuleka iminyango ebeyivalwe ngamaketane, ebeyivalwe ngekhiya, yavula, ingavulwanga ngesitshixo, yavuleka, ivulwa ngama-true worshippers. Bangena lapho ekuthiwa kungenwa khona, baphuma lapho ekuthiwa kuphunywa khona. Ama-true worshippers are unstoppable. Kuneminyango in your life, in your family, kuneminyango evulekayo right now ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyathandaza iminyango mayivuleke. Ebekudala ivalekile, abantwana bakho iminyango ebekudala beyivalelwe iyavuleka ngegama likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Lo mnyango womsebenzi ekudala ufuna, nanku uJehova uyawuvula, nanku uThixo uyawuvula ngenxa yama-true worshippers. Iyavuleka iminyango, iyavuleka. Bathi besamangele awama-chain, awamakhamandela ababeboshwe ngawo awaphansi, aqhawuka amaketane, kuqhawuka izibopho, kuqhawuka izibopho zeminyaka, kuqhawuka izibopho amazwi awakhulunywa phezu kwempilo yakho namhlanje ngegama likaJesu waseNazaretha. Ayaqhawuka onke ama-chains abamba impilo yakho ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu.
Angwazi ama-chain abamba impilo yakho, kodwa right now uJehova uyawakhawula, ayanqamuka. Yes, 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 yes. Yes, chains are broken right now. Chains, all the chains of the devil. Ashalabakasa. Lonke uhlobo lama-chain, lonke uhlobo lwezinto ezikubophileyo ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Counting ngegama likaJesu. Ngicela sisho sonke masithi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Onke ama-chains ebewabopha impilo yami, awabophe abantwana bami, abophe ifamily yami, ngegama likaJesu ayanqamuka, ayanqamuka, ayanqamuka. Ake nithi yonke iminyango ebayivalekile in my life, ebantwaneni bami, kwifamily yami, ebandleni, yonke iminyango kaJehova iyavuleka, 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 iyavuleka. Vula umlomo wakho, thandaza. Shalababababababa. Thandaza ngegama likaJesu. Thandaza ngegama likaJesu. Open your mouth and pray. Pray, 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 pray. Thandaza, thandaza. Nqamula, nqamula, nqamula. Yes, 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 yes. Nqamula, nqamula. All the chains of the devil. Wonke ama-chains. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Mahashanda. Kola baba saya. Ngegama likaJesu. Iyavuleka iminyango, iyavuleka iminyango, iyavuleka iminyango. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ama-foundations ayanyakaza ngegama likaJesu, ayanyakaza ngegama likaJesu. Uyakhululeka lo mama, uyakhululeka lo baba, iyakhululeka le ntombi nale nsizwa ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu waseNazaretha. Chains are broken in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lo msuso wodwa nje khawubonge. Bonga kuNkulunkulu, bonga. Awubonge nje uthi Nkosi ngiyabonga. Ngabe isacela manje uthi Nkosi ngiyabonga. Ngabe isacela baba ngiyabonga. Ivulekile iminyango. Anqamukile amaketane. Ama-chains anqamukile. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Oh, siyanyakazisa iseko. The foundation is shaken by the power of God, by the name of Jesus, by the name of Jesus, by the name of Jesus.
We thank you, Lord. We give you the praise. We give you the glory. We give you the honor. In Jesus' mighty name. Hallelujah. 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 Kwenzekile. Kwenzekile. Hallelujah. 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 Kwenzekile. Wenzile uThixo. Wenzile uThixo. Wenzile uThixo. Wenzile. It is done. We declare and we proclaim ukuthi kwenzekile. We declare emkhathini emhlabeni phansi komhlaba siyamemezela kwenzekile. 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 In the name of Jesus. Kawushayela uJesu izandla enkulu. Shayela uJesu izandla enkulu. Shayela uJesu izandla enkulu. Praise God. Praise God. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory be to God. Hallelujah.